Gagasi FM News. Yonke le ndawo simekuyona la ukuhamba la siya le amathuna uzofika kule imizi engale bakhile kuwo. Amalungu omphakathi wakwaBhade eMaritzburg asezwakalisa ukungenami ngesenzo sokudayiswa komhlaba wamathuna endaweni yokungcwabe Azaliya nalapho kugugulwa khona amathuna abathandiweyo bawo kumbiwiziza futhi kwakhiwe nezindlu. Lo mphakathi usole ezinye zezakhamuzi othi zigila lo mkhuba ngokudayisa umhlaba wamathuna ngemali engu-30 kuya ku-32,000. Ngonyaka ka-2018 wona lo mphakathi uthi kuke kwaba nobugebengu lapho bekumbiwa amatshe amathuna antshontshwe adayiswe. Nokuthe ngonyaka odlule kwaqala umkhuba wokudayisa izindawo emathuneni. Oyisakhamuzi nokugulelwa ithuna likababa wakhe kwambiwa isiza kulo uthi kunzima njengoba engeke asakwazi ukuvakashela ethuneni enze nezinto zamasiko kulo. Njengoba ngumuntu okholelwa ezintweni zesintu thina siye sithi mesihamba abantu ababonayo basitshene kwesinye isikhathi ukuthi sidinga ukuthi sibuye sivakashele amaliba la kukhona khona abazali bethu la kwindawo khona yasemathuneni la uzothi khona umuya kumzali noma uye esihlobeni kunenkinga ekhona ufike ixazululeke leyo nkinga. That's why ke ngisho ngithi kungiphatha kabuhlungu. Ezinye izakhamuzi nazo ezikhathazekile zithi sihlalelo valweni. Yena ngeke akwazi ukuthatha ithuna lakhe lasekhaya aphinda kumuzi phezukwa. Ngeke avume ukuthi ukumakuthiwa nanga umgagu uyanqamula kufanele unqamule phezukwethuna lababo wakhe noma la mama wakhe noma lo mkakhe. Asisazi manje masifuna ukubona izihlobo zethu asisakwazi ukuzoyisibona. Bantu bakithi ake senzeni ubulungiswa. Abantu noma ngabe uyifuna kanjani imali musuyifuna ngalendlela. Emva kwemizamo engaphumelelanga yokuhlangana naloyo osolwa ngokudayisa umhlaba, izindaba zeGagasi FM zibe sezimthinta wabe sephendula kanje. Zasemathuneni sikhona kodwa babanana alilona alikho lodwa ithune kwakhiwe phezukwalo amathuna amanye anezi sikhona endaweni sesingenile sayichecka sahamba indawo nje la emathuneni ikhona into kanjalo bekunethuna sekuneziza lapho for ukwakhe. Gagasi FM News.